I-Richards Bay FC isiqeda ukubolekiswa komdlali we-Kaizer Chiefs uSabelo Radebe ngaphambi kwesikhathi esibekiwe. Lo mdlali oneminyaka engu-25 ubudala ujoyine iNatal Ridge Boys ngoSepthemba 2024 ngenhloso yokuhlala isizini yonke. Kodwa ukungasitholi isikhathi esanele somdlalo senze ukubolekiswa kwakhe ukuthi kufike esiphethweni ngokushesha. uRadebe udlala imidlalo emithathu nje vo ngesikhathi egijima KwaZulu-Natal. Ubolekiswe ngesikhathi esifanayo nozakwabo kwi-Chiefs uDonay Jensen ojoyine iSuperSport United. NjengoRadebe, uJensen naye uthwale kanzima ukungena eqenjini lokuqala usadlala imidlalo emithathu kuphela kule sizini. uRadebe wakhushulelwa eqenjini elikhulu leChiefs ngo-2021 usebuyele eqenjini lakhe lamakhosi. Ukuhamba kwakhe kulandela indlela efanayo kwi-Richards Bay lapho abanye abadlali ababolekiwe baphuma kungakafiki isikhathi. Ekuqaleni kwesizini umdlali weMamelodi Sundowns uThando Buthelezi noMgadli Thabang Sibanyoni nabo banqamule ubudlelwane naleli qembu. uButhelezi udlala izikhathi ezine kuphela ngaphansi komqeqeshi ngaleso sikhathi uBrendan Crute ngaphambi kokudlulela kuVenda FC kuMotsepe Foundation Championship. uSibanyoni ubesedlala imidlalo eyisishagalolunye engalishayi igoli. Ugcine ejoyine iMagesi FC ebolekiswe ngemuva kokushiya kweRichards Bay. Uchungechunge lokunqanyulwa kokubolekiswa kwabadlali ngaphambi kwesikhathi lukhomba inselelo ekhulayo yokuthola isikhathi sokudlala kubadlali abancane ababolekiswe kwiRichards Bay kule sizini.